khona umuntu olana athi umoya ingcwele ushadile kodwa inkonzo sekamereni usathana atheke isexual activity yabo ubabili moya nje my son khona ikhaphula noma bengaphelele khona umama nobaba usathana babhlokha amadimoni emphethini abasayenza inkonzo sex amadimoni asayinwe esihogweni to destroy that marriage. There is no arousal, sexual arousal. Odokotela sebemzamile akaguli akanalutho bathi amadimoni ablockile. Yamcela loyo manje hayi emva kwenkonzo futhi uma ungawusaza ngamanje ungaphindi usese angihleki ingane ayiphumele phandle mayifuna ukudlala. This is serious. This is a marriage that must be repaired, otherwise there will be cheating in this marriage. Khona ozocheata. Ngiyamcela lo ezela emshadweni usathana bavale sexual empathy. Ngiyacela ngizoma nje ngigcine 3 mawungisi, then it's your own business. Your anointing, the anointing for that problem, for your problem is now. Ngiyamcela ke le angikhulumi ngomuntu okhipithile, khuluma umuntu oshadile on a sexual problem. Ngiyathanda ukuhlala nezingahlekisi. Ngiyamcela ezela kimi mangifika ku3 sengiyavala ungaphindi uze kimi ngoba wenza umoya ingcwele elaya. Ngiyacela uphakame mani umbaba uzela kimi shalo uJesu izandla. Futhi kuba ngathi ubaba ufuna ukurape noma uthi niyenza inkonzo, there is nothing ekhombisa ukuthi uready, uba ready manthaka moshat Nkosi yami moya ingcwele ngisize izingane zingalimali. Kunento atheka noma kuthiwa ingathi yaqala inkonzo awuvukelwa awa secret ama fluid. I'm gonna break this spirit of witchcraft. Futhi umusa kaNkulunkulu lomshado usahlisa. Ngoka Satan efanga busuphelile. Awugoli. I-witchcraft kwakhiwe emkhathini to destroy this relationship. Amanani ngezandla kuzobuya izinto ekudala zalahleka. Ngingathanda lenye couple eEast London sebena 3 years bengalali bathandaza kanje. Wazofakaza umama wathi imvuselelo ibuyile imvuselelo mayibuye moya ingcwele akhamos ozala bongeka ngoba ngifuna sidishiwe amadimoni ahlezi kwi-private party yalo mama, mina ngizodishiwe amadimoni ahlezi kwi-private party yalo baba. Usathane uyafuna senze izinto kanti at the long run zizoshaya. Khamusha izomandla manje. Jesus Christ my God, Jesus Christ. Kunomuntu la uneyintwala sekuna 3 years zikuma pubic hairs zihamba la nala phansi kweboya and ekuluma ubuso bakhe ngathi khonto azoyibamba.
ungathi khona ilwana azoyibamba lebusweni akukholwa ukuthi amadimoni biyaluma, it's itching uneyintwala zengulube. Ngiyamcela lo muntu useshefile wenza yonke into. Oh, come on Sanda, shall Dr. Jesus Christ. Ukhona futhi omunye wentombazane oneproblem yentwala, ukhona lo wesifazane between 30 and 40. Ngiyamcela between 30 years and 40 years ukhona la wesifazane. Don't miss this opportunity in Jesus name. Bamsizandla. Kamosh. My God can do anything, at any time. My God can do. Bambana ngezandla okuhlanganiswe nguwe mangahlukaniswa umuntu. God hates divorce. You spirit of witchcraft, you spirit of sexual inactivity, I destroy you. Hlohla umlilo ma private parts, ama veins, imthambo eblokile. Oh my God, iyavuleka.